uMagumbamane indlondlo ezinhle, indlondlo ekhuluma umntwana wamakhehla. Sanibonani indlondlo, ngisacela nje ukuthi ngithi nje kinina namhlanje ngicela sigeze, sisondele sizogeza, uqale kusasa ugeze, uyihlambulule ngabo ntambama nje ngesikhathi sesa afternoon uyayigeza noma ngo-8 noma ngoba kudepend ukuthi wena inyanga ithe mayivela i-full moon yavela ukuphi, uyavela ngasiphi sona isikhathi, but mayisiphumile ngicela uziprepare ukuthi uyihlambulule uyigeze. Awukususe konke ukungcola, awukususe zonke izinto lezi ezikuvimbelayo ukuthi uthole amaphupho azokudirector ngoba niyazi isidirector amaphupho. Awukususe konke okubi, ususe zonke ichitho, ususe bonke ubumnyama obukulandelayo, ukhanyisa amaphupho akho, udedise ubumnyama kuze ukukhanya empilweni yakho. Ngicela ungitholele ubulongo obufresh bangalelo langa. Kushuthi nje kusasa njengoba kuyi-3 namhlanje yi-2, yes njengoba ngenza le video kodwa kusasa yi-3 uzovuka nje kuseni noma ngabo 9-10 lapho sekuphume khona iy'nkomo. Ubulongwe futhi ngicela ungabukhi emzini womuntu lapho kuney'nkomo khona. Ubulongo thina la emakhaya sinabo ubulongo kakhulu, siyabuthola nje esigangeni, iy'nkomo ziningi, siyafike sibuthola ubulongo. Asihambi siye emzini yabantu siyocela ubulongo. Ngiyacela ukukudlulisa lokho ukuthi musuke emzini abantu uyocela ubulongo. Ubulongo buthole endleleni njengazo zonke izinto esiyisebenzisayo kamoya eziningi siyithola endleleni, emgwaqweni, eningi kuphi lapho esithunywa khona entabeni, ehlathini siyithola lapho izinto zethu zakamoya. So hamba ke nawe uyofuna ubulongo obufresh. Ubulongo obufresh hayi obulalile bayizolo, obufresh ozobufica kahle nje, ubukhe kahle. Uma ngabe sebulele lento ethile phezulu le ngathi iyaqina kancane, suse leyo besukha lobo bumanzi ubuya nabo ekhaya. Ungitholele nobisi ubeke eceleni. Sekuthi ke kusasa ngesikhathi sa-7 noma u-8 noma ubani lesi esi-right for wena la inyanga khona isiphumile, usuyathatha-ke manje uyobeka phandle lapho ngaphandle kwendlu, not ngaphandle kwegate, no, ngaphandle kwendlu endaweni yakho nje uzoyithola eyikhosombe ecashile. Ngicela ungangibuza ukuthi uqashile, ungasho ukuthi wena awukwazi ukuthi ugeze. Uma ungakwazi ugeza hamba emfuleni uyogeza khona emanzini ahambayo. Uma ungakwazi ukuthi ugeze, uma ungenawo amanzi ahambayo angazi ngeke uzugezele endlini, zama indlela yokuthi uyihlambulule not endlini, okay? Uma ngabe usuthathileke lobulongo lobu usuzobeka amabhakede 3 ngesikhathi leso, u5 liter abathathu, mhlawumbe uwafake nje 20 liter, then bese mawusuqedile usubeka la u5 liter wakho empty ukuze ukale ngawo amanzi ukuyithela ekhanda, from ekhanda kuye phansi. Ususuka-ke lapho uthatha lobu bulongwe uyabumanzisa kancane, ubugcobe ekhanda. Ma uyindoda ungalenzile ikhanda noma umuntu wesifazane ongalenzile ikhanda, kodwa thina-ke siqala ebusweni kakhulukazi, umzimba wonke uyagcoba, ey'nyaweni konke uyagcoba, uyaskrabha, uyakhuluma ukuthi ngisusa konke, ngiyakhuculula, ngiyaskrabha nje, ngiskrabha konke ukubi, ngiskrabha konke ukungcola, ngiyakhuculula ukuthi makusuke konke okubi phezu kweyami impilo, makudede ubumnyama kuze ukukhanya. Ususuka-ke lapho uyaguqa ngedolo, ufeyisana nayo inyanga, not ukuthi uzogeza ubheke kuyo, but yona iyakubona ukuthi uyageza. Uma ngabe uye esikhathini sethu thina abantu besifazane uyasebenzisa kakhulu, kuhle kakhulu lokho ukuthi uyihlambulule mawunjalo. Uyasuka-ke uyaguqa ngedolo, uyathatha lamanzi uyawakha, uyazithela, uzithele. Okokuqala nje u5 liter mina ngithanda ukuthi ubeke eduze kwakho la phansi, uthi mawugeza uyihlikihle, uyithele, uyakhuluma ngoba phela ubulongo buyanamathela. Leli bhakede lesibili usulithele ekhanda wohlohlo, elesithathu uyayithela, kodwa uyakhuluma ukuthi makudede ichitho, mayidede iphoso, makusuke bonke ubumnyama empilweni yami, amathunzi amnyama angilandelayo mawadede, bonke ubumnyama obungilandelayo budede kuze ukukhanya kweyami impilo. Amaphupho mawavele mawakhanye. Nina amathongo enihleli phezu kwempilo yami enikhona engihamba nani, ngicela manikhanye, nikhanye, nilethe amaphupho, nize kimi kahle, nikhulume nami. Uma ngabe kuwukuthi uthenge nobisi, uzothatha ubisi nobulongo ubufake kulo 5 liter onamanzi, ukuhlanganisa, ucube ndawonye, ucuba nje, usuyakukhulumisa ngesandla lokho kade ngikusho, usuyayithela-ke ngebhakede lokuqala, uyasithela ngelesibili, kodwa uyakhuluma, uyahlambulula phela, uyazigeza nelesithathu kanjalo. Uma ngabe kuwukuthi-ke indlondlo sewuqedile, usuyasukuma khona lapho, uyahamba, usabheke emuva, uyendlini. Ngiyathemba ukuthi konke ngikushilo kahle ukuthi zihlambulule ngobulongo, usebenzise ubulongo. Ma unenayo imali yobisi, sebenzisa ubulongo kuphela, buyasebenza kahle kakhulu ubulongo bubodwa nje. Uma ngabe unayo uthanda wena nobisi,
qala usebenzise ubulongo bodwa obunye obuwuhafu ugeze ngabe ubusimele kakhulu emzimbeni bese uyihlambulula ngamanzi uqede bese uthatha futhi obunye ubulongo ubuhlanganisa nobisi usuyabuhlambulula futhi usebenzisa uma uyihlambulula nje mina ngiyazi ngisebenzisa kawu3 angisebenzisi kawu2 kabani ngiyabala ukuthi ngisebenzisa kathathu u3 uyimfihlakalo yaphezulu yasemazulwini kamveli inqangi so ke ngicela wenze kanjalo ke ngiyathemba kuhle konke ngiyathemba kuzokhanya bese ulindele amaphupho ukuthi amaphupho athini nawe phela uyakhuleka ebusuku uyakhuleka nini ngey'khathi zonke ukuze konke kukuhambele kahle ndlondlo ngiyabonga.